Lezi indaba zehora lokuqala sigwethula zinabukhoma ekomkhulu le-SABC Auckland Park eGoli nazi ezinohlonze emini nje. We think National Treasury will run a primary surplus for the third year in a row. Ungqongqoshe wezemali u-Enoch Godongwana uzokwethula umhlahlandlela wokusetshenziswa kwemali kahulumeni kule minyaka emithathu ezayo esikhathini esingangehora eKapa. So we all agree that her main intent, her main purpose was to get her father out of prison. Lingene osukwini lwesithathu namhlanje icala elibhekene nendodakazi kalowo wabe umengameli wezwe uJacob Zuma uDuduzile Zuma Sambudla njengoba esolwa ngokugqugquzela izenzo zokuvukela umbuso kanye nokuphehla udlame emphakathini. This morning I've opened up a case against Lieutenant General Dumisani Khumalo of fraud and defamation as well. Usomabhizinisi uStuart Shwanik usemangalele inhloko yezobunhloli emaphoyiseni esamisiwe uLieutenant General Dumisani Khumalo mayelana nezinsolo azenza ngaye eKhomishaneni kaMadlana. Mbukeli sikubingelela sikamukele indabeni zasemini yenzethulo noxolo mamtshali wakwamwala sibonga kakhulu ukuthi uhlanganele kanye nathi namhlanje. Namhlanje amehlo azobe ethe nje kungqongqoshe wezemali uEnoch Godongwana okulindeleke ukuthi ethule umhlahlandlela wokusetshenziswa kwemali kahulumeni kule minyaka emithathu ezayo. Osomnotho bathi balindele ungqongqoshe agxile kakhulu ezinhlelweni zokubuyisa uzinzo esikhungweni sabaqoqi bentela kanye nezindlela zokusimamisa umnotho wakuleli eminyakeni emithathu ezayo. Umhlahlandlela wokusetshenziswa kwemali kahulumeni ozokwethulwa uGodongwana namhlanje kule minyaka yiwona oba umhlahlandlela wezinhlelo zikahulumeni kule minyaka emithathu. Osomnotho bathi balindele ukuqoqwa kwentela ethe xaxa okuzoholela ekutheni imali engenayo ibe ngaphezulu kwezindleko zikahulumeni. We think National Treasury will run a primary surplus for the third year in a row, which means our spending is going to be our non-interest spending is going to be less than tax revenues. Omunye ungodi kwezentela uthi balindele ngabomvu ukubona ukuthi ngabe isikhungo esiqoqa intela kuleli iSARS sisebenza kanjani ngemumva ukuthi umnyango kaMgcini Mafa kuzwelonke ngemali ngenhloso yokuqinisa izinhlelo zokusebenza. The aspects that will probably be under pressure is still the value added tax figure, mainly because the man on the street and consumers are still under pressure and might be spending less, and that will obviously impact your indirect tax take. Yize ke amaqembu aphikisayo eParliament eshaya phansi ngonyawo odabeni lokunyusa kwentela yempahla ethengwayo, umnyango kaMgcini Mafa uthi ukwenyuswa kwayo akuyona into engagwemeka unomphelo. Amaqembu ezombusazwe abalule izinto ayilindele kungqongqoshe wezemali uEnoch Godongwana njengoba bezokwethula wona lo mhlahlandlela wokusetshenziswa kwemali. This MTBBS should send a clear message to the public because the budget is an expression of policy. It must address the issue of unemployment. We are quite happy that 2 days back we saw the statistics being more positive. Our focus today is on the spending of this government. We need to make sure that current spending is done a lot more efficiently. We'll do that through spending reviews, which needs to become an embedded culture of how we run our budgets. And at every budget cycle, we need to have these spending reviews and their outcomes and the savings therefrom announced. As a party that represents the interest of the poor people, the majority of our South Africans, we expect a people-centered budget. A budget that talks to the problems that are engulfing our people on the ground. His job is to reduce poverty and reduce inequality. He has to support infrastructure development in the country and state capacity. The expectation is that the speech takes into consideration where South Africa is and the pinch that South Africans are feeling. We're still at a place where South Africans, more than 12 million of them are unemployed. We're still not seeing economic growth. But I think what is more startling and more concerning is that we hear of possibilities of cutting frontline services. We cannot have a lot more expenditure. Taxpayers are demanding value for money. They haven't received it when you look at ghost workers, when you look at excessive expenditure, when you look at corrupt expenditure. So on the expenditure side, we have to reduce expenditure.
Iphini likaMengameli wezwe uPaul Mashatile useqinisekise abantu baseNingizimu Afrika ukuthi isabelo mali esokwethulwa uNgqongqoshe wezemali uEnoch Godongwana namhlanje sizohamba kahle. uMashatile usho lokhu ngesikhathi ephendula imibuzo ePhalamende likazwelonke njengoba ngasekuqaleni kwalonyaka isabelo mali sahlehliswa ikhawu ezimbili. Iphini likaMengameli uPaul Mashatile uthi unethemba lokuthi isigameko ezake zenzeke ePhalamende phambilini ngeke siphinde zenzeke. Lokhu njengoba isabelo mali sika Ngqongqoshe wezemali uEnoch Godongwana sahlehliswa izikhawu ezimbili. There won't be fights about budgets this time. The leaders have met. Honorable Speaker, the GNU remains focused on key priorities to enhance the South African economy. Uphindwe wabuzwa ukuthi uzoweseka yini umthethosivivinyo wezomnotho ophakanyiswe yiDemocratic Alliance ukuze ungene esikhundleni seBlack Economic Empowerment. Triple BEE is currently being reviewed as well. DTI is busy looking at where the gaps are, and I'm sure that you can make an input in that process, because at the end of the day, we want legislation that will ensure that we benefit the majority of South Africans. I will not support legislation that seeks to benefit a few. Mashatile ugcizelele ukuthi ANC sakweseka ukuthathwa komhlaba ngaphandle kwesinxephezelo. Owayengumqondisi omkhulu wezindaba zezisebenzi kumkhandlu dolobha ekuruleni uXolani Nciza utshele ikhomishana kaMadlanga ukuthi kuningi okungamahlazo kwakwenzeka emaphoyiseni omkhandlu dolobha iEMPD ngaphansi kohlaka olwaluholwa uBrigadier Julius Mkhwanazi. uNciza utshele isicau sekhomishana ukuthi uhlelo lwangaphakathi lokuqondiswa kwezigwegwe kuBrigadier Julius Mkhwanazi lwahoxiswa ngo2023 emva kombiko ukuthi uphiko lweIPID lwaluzoqalisa ngokuphenya kukaBrigadier Mkhwanazi. uXolani Nciza ungenele osukwini besibili nokwethula ubufakazi bakhe njengoba ilandisa ikhomishana kaMadlanga ngezinto azichaze njengokuthi zayishaqisa zenzeka ngaphansi kwesandla sika Brigadier Julius Mkhwanazi. Ukhulume ngezenzo zobugebengu ezifana nokwebiwa kwamakhebuli ezaziqhutshwa ngamanye amaphoyisa eEMPD njengokunye okwakungamahlazo. I received a lot of information about the cases that were dealt with, issues of copper theft, issues of even murder, extortion. There's a number of issues that they briefed me about regarding these individuals. Walandisa ikhomishana kaMadlanga ngesiwombe sangonyaka u2023 lapho okwasekuhlelwe khona ngokuqaliswa kohlelo lokuqondiswa kwezigwegwe kuBrigadier Julius Mkhwanazi, kodwa kwagcina ngasenzekanga ngenxa ukuthi kwasekuvele ukuthi iIPID izoqalisa ngokuphenya kwakhe okwagcina kuphelele emoyeni. They indicated that IPID was confident and convinced that there were imminent arrests that would be made, which would include Brigadier Mkhwanazi. So they requested that instead of proceeding, as much as I've approved the Dismissal Tribunal, but I must provide them and provide IPID with an opportunity to conduct these other processes. Isicau sekhomishana kaMadlanga siyaqhubeka ekolishi iBridget Mabandla Justice ePitoli. Kusenjalo usomabhizinisi uJames Stewart Shanik umangalele inhloko yophiko lwezobunhloli uLieutenant General Dumsani Khumalo icala lokukhwabanisa kanye nokuhlambalaza esiteshini samaphoyisa ePitoli. Lokhu kuza ngemva kobufakazi bakamuva obethulwe uKhumalo ngaphambi kwale khomishana kaMadlanga obeyamanisa uShanik namacala obugebengu angama-34. uKhumalo waphinde wathi imoto eyayihamba iphini lomkhuzi wamaphoyisa kuzwelonke uLieutenant General Shadrack Sibiya omisiwe emsebenzini yayibhali. This morning I've opened up a case against Lieutenant General Dumsani Khumalo of fraud and defamation as well. We would have liked to open perjury as well as defeating the ends. However, that's done once the investigation's been conducted by SAPS. But today we've managed to open the fraud and defamation cases.
that pertain to his affidavit that he led in the Madlanga Commission last week. Once a person has infringed on my constitutional rights, particularly when you lie as a senior official, I think it's important and imperative for us as South Africans to utilize the criminal justice system. We can still deal with the merits of the matter in the Madlanga Commission. However, there is an urgency with the criminal offence that is committed, particularly because it's caused irreparable damage to myself and my family and my business. I-Africa Mayibuye movement enganyelwe uFloyd Shivambu isingethe isithangamna beindaba ngenhloso yokucacisa ukuthi yiziphi inhlelo ephezukwazo. There must be equal distribution and access to all the natural resources and wealth, including the mineral and marine resources, that indigenous communities must be given access to the mineral resources through small-scale mining. Fishing rights must be available to all the communities alongside the ocean. Our other objective is to pursue full industrialization and build an internal capacity to produce all the goods and services for domestic and global consumption. That we must build factories to manufacture goods and services. The other objective is full and holistic decolonial free education and training of all the people of South Africa, where no one must exit secondary education without a tangible skill. The university takes these things very seriously. We've got policies in place. We've got a whole office that deals with these matters. Inyuvesi iVets ithi sekumiswe ilungu lomkhandlu omela abafundi ngemva kweinsolo zokudlwengulwa komfundi kuyo le nyuvesi. Lokhu kulandela imashi yabafundi bekhala ngalesigameko. Sikubingelela sikwamukele uma ngabe usanda kungena odabeni oluphambili besibike ukuthi Ungqongqoshe wezemali uEnoch Godongwana uzokwethula umhlahlandlela okusetshenziswa kwemali kahulumeni kule minyaka emithathu ezayo maduze nje eKapa. Mbukeli asikukhumbuze ukuthi lezi indaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus. Ungena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba. Kule nyanga wonke amehla azobethe njo eNingizimu Afrika. Kanti SABC izokuthulela bukhoma ingqungquthela ye-G20 njengomsakazelo semthethweni. Thola konke okwenzekayo eziteshini zomsakazo ze-SABC eziyi-18. Kumabonakude bukela kusakaza okukhethekile ku-SABC News Channel, SABC Lehaye kanye naku-SABC 1, 2 no 3. Thola yonke imininingwane ezinkundleni zokuxhumana nasesiteshini esikhethekile se-G20. G20 South Africa 2025 siletha ekhaya. Imeya yomkhandlu dolobha igoli uDada Morero uthi dolobha selimi ngomumo ukusingatha ingqungquthela ye-G20 ezosingathwa kwephezulu. Yize kunjalo kepha ke uMorero uvumile ukuthi leli dolobha lisakhungethwe yinselele zengqalasizinda eziqhubekayo kepha uthi benza konke okusemandleni ukuthola ixazululo. I must say that on our weekly meetings we have been getting reports addressing issues that needs to be addressed, with no issues around ensuring that traffic lights are in order, roads are in order. All those issues have been addressed to our satisfactory. We are satisfied that all our departments and entities have done what is required of them to do. What is now important is to ensure that these entities and departments continue to ensure this thing happens even beyond. Kudutshulwe kwabulawa wesilisa oneminyaka engama-29 ngaphandle kwemayini engasasebenzi eRivali izolo. Izakhamuzi zithi zizwe khala isibhamu amahlandla ayisishiyagalombili nokuzenzeza cabanga ukuthi lokhu kudubulana noma ke kudubulana abamba ngokungemthetho.
Izakhamuzi engathandanga ukuvezwa ngenxa yokusabela impilo yazo zitshela iSABC ukuthi ngesikhathi zinikele endaweni yesigameko zibe seziyithela esidumbini sowesilisa. Izakhamuzi zithi okuyikhathaza kakhulu ke ukuthi alipheli isonto kungabanga nesigameko sokubulawa kwabesilisa abasebancane kulomphakathi ngenxa yamaqembu ezigelekeqe. Emasontweni amabili edlule kubulawe abantu ababili abasebancane kule ndawo, kanti ke ngokusho kwezakhamuzi zithi seyizame ikhawu einingana zicela ukuba amaphoyisa kanye nondunankulu kulesi sifundazwe uPanyaza Lesufi angenelele kulolu daba olhlalisa umphakathi libhojozi. Lingene osukwini lwesithathu namhlanje icala libhekene nendodakazi kalowo wabe umengameli wezwe uJacob Zuma uDuduzile Zuma Sambudla njengoba esolwa ngokugqugquzela izenzo zokuvukela umbuso kanye nokuphehla ubudlame emphakathini. Ummeli kaZuma Sambudla kanye nowethula ubufakazi uSarah Jane Trent bavumelene ngokuthi ama-tweets amahlanu kwayi-15 awagqugquzeli ukuphehla udlame emphakathini. Nakuba uTrent evumelana nalokho, kepha ubesebuzwa ukuthi uma seyihlanganiswa yonke le milayezo iyaligqugquzela yini udlame, waphendula kanje. Would you still say these posts cumulatively constitute incitement or not? My lord, I can't. In this case, it depends. For me, some of the photos and videos show weapons or burning and that kind of thing. Whereas I understand that I keep saying cumulatively and everything. There's a different, hypothetically, I don't know whether I can answer that. Ummeli kaZuma Sambudla uvumile ukuthi ngempela ama-tweets ashicilelwa uyena, kepha ke wayehlose ukuthi kudedelwe uyise wakhe ngokwenza lokhu. So we all agree that her main intent, her main purpose was to get her father out of prison. Correct, my lord. And to the extent that of the let's call it the big five, to the extent that she used tweets that do not depict any violence, she still had the purpose of getting her father out of prison. Correct, on each, yes. uTrent uvumile ukuthi imilayezo kaZuma Sambudla zange igqugquzele ukuthi abantu bazitapele ezitolo. Icala liyaqhubeka. Umsolwa wokuqala eceleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa uMuzi Sibiya eqhubeka nokuphekwa ngemibuzo enkantolo ephakeme yasePitoli uyiphikisile insolo ezithi ubaba wakhe wakhokhela amaphoyisa imali yokuthi leli cala lingaqhubeki. Ngesikhathi uBrigadier Bongani Gininda ethula ubufakazi phambilini waveza ukuthi ubaba womsolwa wokuqala uMuzi Sibiya wakhokhela amaphoyisa ukuze icala lingaqhubeki. Nani ngishilo la umshushise engibuza ukuthi ethi engifundela yona lento le athi ayibhala uSinphiwe, ngamtshela ukuthi uSinphiwe angimazi and akazi kuze kwenzeke kube nemali ubaba ayikhokhela ukuthi kube necala elingaqhubeki, ayikhokhela amaphoyisa. And ayikho intombi engangaxabana nayo, ayikho intombi enolwazi njengoba nami ngingenalwazi njengokufa kaSenzo. Ayikho intombi yami enginayo. And 2020 mina bengihlala eThembisa, abangiboshwe 2019 nje ngiboshwa ngihlala eThembisa, ngaphinde 2020 ngiboshwa eThembisa, ngangihlala eThembisa, ngangasenayo intombi ehlala eFosforus. Buzo ukuthi ngesikhathi eboshwa ngo2019 athini amaphoyisa kuyena. Uma ngiboshwa 2019 ngithathwa amaphoyisa angisehlelelikopo, angibuza ngokufa kaSenzo, bathi ngabulala uSenzo nginabafana bakwaButhelezi. Ngangishawa nokushawa ngibatshela ukuthi angazilutho mina ngokufa kaSenzo. Advocate Charles Mnisi ke usephothulile ukupheka ngemibuzo uSibiya. Icala liyaqhubeka. Into ebhalwe amaphoyisa Kusenjalo inhloko ye-NPA Advocate Shamila Batohi uthi ngeke yena avume kubekwa amabala beshushisi odabeni lokubulawa kwalowo nozinto Orlando Pirates uSenzo Meyiwa. uBatohi uthi ayemabili amathimba amaphoyisa ayelandelela udaba lokubulawa kaMeyiwa, kanti ke futhi lamathimba ayengaboni ngasolinye. I will not sit here and accept the blame on the part of the prosecutors for the absolute disaster in the prosecution of the Senzo Meyiwa case. I can give details of the fact that there were two teams in the police that were investigating this matter. One reporting to the minister, one reporting to the National Commissioner.
And these teams were at loggerheads with each other. If I recall correctly, they may even, I stand to be corrected, they may even have been dockets open by one team against the other. It was a total mess. There were requests by the teams for specific prosecutors from the Johannesburg office. There were allegations that against certain prosecutors. Inyuvesi iVets ithi sekumiswe ilungu lomkhandlu omela abafundi ngemva kweinsolo zokudlwengulwa kumfundi kuyo lenyuvesi lokho kulandela imashi yabafundi bekhala ngalesi sigameko. Abafundi benyuvesi iVets ikakhulukazi abesifazane banquma ukumasha kulezi insuku ezimbili ezedlule bafuna ubulungiswa. Abafundi bathi ilungu elisanda kuqokwa lomkhandlu omela abafundi yilona elidlwengule umfundi. The university condemns any form of gender-based harm, and it's something that it's a scourge that we experience in our society as women and others every day, and it is something that we need to take very seriously. We know that the students have requested to hold a vigil on the 21st of November. This is part of a national campaign against gender-based harm, and the university fully supports that. CET simise umsolwa kulesigameko ngemuva kokuxoxisana nehhovisi elenza uphenyo kule nyuvesi kanye nehhovisi lezokulingana ngokobulili. The university takes these things very seriously. We've got policies in place, we've got a whole office that deals with these matters, and we encourage people to come forward and to report as soon as they can. It's not always easy for victims to do so, but we try to create a safe space for this to happen. Abafundi bathi sebehlalela ovalweni ngemuva kwalesi senzo futhi banxusa inyuvesi ukuba ibavikele.